ukufakaza kukaJesu kubafundi bakaJohane nakubantu. Sezimukile izithunywa zikaJohane yaqala ukukhuluma izixukwini ngoJohane. Ithi, naphuma naye ehlanu kuyobonani na? Umhlanga ontengantengiswa ngumoya na? Kanti naphuma ukuyobonani na? Umuntu owembethe izingubo ezinotho na? Bhekani abambethe ukukhazimulayo bedamasa abasezindlini zamakhosi. Kodwa naphuma ukuyobonani na? Umprofeti na? Yebo ngithi kini odlula umprofeti. Uye kulotshwe ngaye ukuthi, bheka ngiyathuma isithunywa sami phambi kobuso bakho esiyakulungisa indlela yakho phambi kwakho. Ngithi kini babazelwe ngabesifazana akekho omkhulu kunoJohane, kepha omncane embusweni kaNkulunkulu mkhulu kunaye. Abantu bonke yebo nabathelisi sebezwile bamvuma uNkulunkulu babhaphathiswa ngombhaphathiso kaJohane. Kepha abaFarisi nezazimthetho balenza ize icebo likaNkulunkulu maqondana nabo bengabhaphathizwanga nguye.